Bechannel sesichaza amaphupho igama Muhle ngesibongo Mbotho-ke. Ngenza kwethu nginesifiso nje lapha sokuthi ke ngichaze lamaphupho lawo. Uthola ukuthi uma uyiphupha ulwa nomzali noma ngabe umama, ubaba noma ngabe inganeke noma ngabe ushaya ingane. Uma ukuthi uyiphupha ulwa nomuntu owumama okuzalayo. Leyo nto isuke isho ukuthini webafethu? Isuke isho uthi wena kuhlale kube khona abantu abazama ukuthi benze kanje mfowethu, bakuphambanise nomndeni ngokukhulumela emsamo wakomalume bakho. Ukuthi umsamo wakomalume bakho awungakusebenzeli, shuthi lapha kusuke kwabantu abakwazi ukufinyelela ezintweni zomsamo walapha kuzalwa khona umama wakho, bekwazi ukukhulumela khona. Uzoyibona ke ulwa naye umzali okuzalayo. Uma ulwa futhi nomzali okuzalayo ubokwazi lokho ukuthi kusuke kuyinto okuzohamba kuhambe esikhathini esizayo esilandelayo. Uthola ukuthi lowo mzali usenenkinga okungangokuthi kunezinto ofana ngabe ukulungisela zona wena ozoyidinga kuyena. Uthola ukuthi awusakwazi ukuyithola ngoba usewumuntu onomoya ongawufuni umoya wakho, ongazwani nawo ngoba kusetshenzwe umsamo, nihlukaniswa ngokuqhathwa, beqhatha nethonga lakomalume. Vele kuzogcina lapho uzogcina ningasatholani ngoba sekukhulunyiwe emsamo, koniwa igama lakho ngabantu abakuphethe bakomalume bakho-ke. Niyogcina ngempela ekuhambeni isikhathi uthola ukuthi anisazwani noma akasakufuni umama. Thothi mawulwa nomzali, mawukuthi futhi nobaba kusuke kuyinto efanayo bafowethu, bakukhulumela emsamo wakomalume. Koyiphupha nje ulwa nobaba wakho nishayana, bakukhulumela emsamo wakomalume bakho. Khona into engicela ukuyilungisa ke bafowethu encane efikayo. Basuke benza kanjalo ukuthi baqhatha nethonga. Ibuke lapha ke, ngicela ukunezelela lokho abakunezelelayo. Isukaphi leyo into leyo? Isuke sorry. Isukaphi leyo into bafowethu? Isuka ekuthenini kuzoba nabantu abazokumonela nje. Kodwa ngokukona ukuthi bakumonela ukuthi sebezokhulumela emsamo, ibuke ayiqali ke lapho. Fanele ukuthathe lokho kufake emqondweni wakho, ukukhumbule ukuthi ngeke kusuke abantu bevele bekumonele mase beqhatha nomsamo noma mase bekuvele bekuphambanisela ithonga. Aqali ke ngawe. Kukhona owaphambanisela, bakhona abaphambanisela eqaleni. Okusho ukuthini nangane yakwethu? Okusho ukuthi wena ungumuntu ozalwa ngaphansi kwesibongo noma ngaphansi kwesiqalekiso sokuthi umndeni wakho uwumndeni ogangwa noma uzalwa ngaphansi kwensila yobuthakathi abajwayele kuba yikhaya elibulawayo. Bakukhulume kambi lapha emsamo ukuze kubhidlike izinto zekhaya lakho. Nabaphambilini benziwa kanjalo baze babhidlikelwa izinto, sekuze kuba khona wena ngomusa nangothando lwamdala uzomhlaba ukuthi ube khona. Isizovuka futhi leyo insila le yokuthi cha nangu sibani bani ukuze ushawa kanjani, sabashaya kanjani abaseqaleni, washawa kanjani unini, washawa kanjani babwakhe, washawa kanjani udade, washawa kanjani abantu bakawomalume bakhe, bashawa ngokuthi bakhulumele emsamo ukuze izinto zabo zingabalungeli. Nawe ke bazokutshengisa abantu abangasekho ukuthi lalela lapha ekhaya sike sibe abantu abaxatshaniswa nomsamo wakomalume noma ngabe wakobaba. Lapho kusuyiphupha usulwa nani nomzali, ithonga liqala ikutshengisa ungakaxabani nomzali ukuthi eqaleni lana thina saphambanisela nomsamo wakomalume, eqaleni thina lapha saphambanisela nomsamo wakobaba. Wagcina usuhlakazekile umndeni, okwenza ukuthi njengamanje izimpi noma izinto ezisiphethe zayinkinga zisho ukuthi singabantu abaxatshaniswa nomsamo wethu wakobaba noma wakomalume. Umbuzo ke uthi mase kukanjena wenze njani bafowethu? Ngoba ngiyazi ukuthi uzoba khona umbuzo osho kanjalo. Uma usesigabeni sokuthi umzali okuzele lo umphuphile ngixabana naye anakaxabana kwangempela, noma ubaba eniphuphile ukuthi axabana kwangempela, zama usukume ukulungise bafowethu. Wenza kanjani?
Thatha imbuzi uhambe uyonikelela imndeni yakho engasekho, uyigeze uyikhiphe esigodini sosizo, uphinde futhi leyo nto uphinde uzoyihlambulula ngokwasekhaya lakho, wenza inhlambululo ukuthi kwaba khona into ewukuxabana, ngoba phela vele ngigcine senixabene nini ukuthi bawugangile umndeni lapha noma bagangile emsamo, okusala nezo gcine senixabene. Kodwa okwembuzi izobe iyoqaqa leya yinto abayenzayo, imbuzi uzohamba onikela ngayo iyoqaqa ithonga elaga ngwayo uqaqwele yanto eyenziwa ukuthi begangane beze begcina sebexabana ngempela, ngoba mase bexabana ngempela sekufunakala ukuthi manje benze ukubuyisana, benze uxolo ngoba sebexabene, kodwa kusebenze umuthi ngemuva. Na kanjalo nangabe uyobusa uyabusa ukwenza ekhaya, uhlambulule ekhaya ke manje ukwenze uthola abantu abazokulungisela ukuthi gezaka ikhaya umsamo, kwenza inhlambuluko ukuze kwazi ukuthi nibuyisane. Yayizwa lento leyo, nibuyisane niphinde nibe yinto eyodwa ukuze ithonga lengilosi yakho wadala nayo lizokwazi ukuthi likwesekele kahle kahle nje. Kodwa konke basuke bekuhlutha edlozini khona bezokwazi ukukushaya kahle usuwedwa, nomndeni ukulahle, zonke izinto zibhekele nale nethonga likulahle likuflathele ndawo zombili ke. Ake ngiphinde ngibuye ngikhulume le ndaba lo, uthola ukuthi wena usiphupha ushaya ingane yakho, uyishaya nje ingane engenze lutho. Bafowethu basuke bekuxabanisa nengane ukuthi izingawulaleli umthetho wena osuke uwusho, kusuke kuphakamiswa umoya wenzondo. Awukwazi ukuziphupha ulwa nomuntu ohlala naye, omzalayo, okuzalayo. Lalela ngiqondisa, nakho ke wena usuyasiphupha ulwa nabantu, uyabashaya, usuyakwazi lokho ukuthi mawuphuphulwa nomuntu ephusheni usukulwa nesitha sakho. Awukwazi ingane encane oyizela uphupha usulwa na noma uphupha usishaya. Basuke bephendula ukuthi ihambe esikhathini sizayo ibe isitha sakho, yenza izinto ezingahambisani nokuphila kwezimfundiso zakho ufuna ukuyinikeza ngakho ukuphila emhlabeni. Nalapho kusuke saqhutsheziswa into ozoba nokuhluthuka mawubona izingane zakho, uze ungabe nokuyithanda, uze ungabe nokuthi fanele uyisukumele kanjani. Bekwenza ke ngokugangana ngemithi ingane yakho ithi ngane denza into encane ongamele fanele ngabe uyayibhekisisa, uthola ukuthi usuzoyithuka ngayo noma usuzoza ikhule nalento noma ikhule nazo zinto lezo ezishoyo, ekugcineni ikubambele amagama iya ngokukhulu ibisihlupha ingakulaleli ngoba kwenziwe futhi kuhambisiwe kwazi kwathiwa kuyofika esigabeni sokuthi wena ngeke uze ukunake lokuthi kwenziwe yini ukuthi lo mntwana ngingamsukumeli ukuthi yini enze ngendlela enza ngayo. Uthola ukuthi uzogcina usuhluthukelwa inhliziyo, ukhuluma amagama sekusuka ingxabane lapho umntwana akasafuni ukuphinda kulalela, vele uphushwa yini, phushwa uganga kwemiso osuke kwenziwe ke empilweni yakhe. Njengoba ngichaza akekho umuntu ovela iphuphe elwa mahala ha, umuntu mayelwe ephusheni suke enqoba izitha zakhe. Uma ulwa nomuntu omzalayo noma okuzalayo basuke bephendula lowo muntu ukuthi ekukhambeni kwesikhathi uzoba isitha sakho ukuze kwazi ukuthi idlozi likuflathele. Ngiyabonga ngenza kwethu, ngiyabonga.